Sanibona, ngiphinde nginamukele futhi kwi-video yethu enesihloko esithi ngani kumele ugweme ukuvota ezweni okungelona elobuzwe bakho. Kulesi siqephu ke which is part 4, ngifisa ukuzokhuluma nani mayelana nesizathu esabangela ukuthi uNkulunkulu ahlukanise abantu ngokwemindeni yabo, ngokwezilimi zabo, ngokwezizwe zabo, nangokwamazwe abo. Sifundile ku-part 3 saye sabona ngisho izibonelo ukuthi uNkulunkulu wahlukanisa abantu ngokwemindeni yabo, ngokwezilimi zabo, ngokwamazwe abo, nangokwezizwe zabo. Manje sifuna ukuthola ukuthi kungani uNkulunkulu anquma ukwenza kanjalo. Isizathu esisobala nje futhi obvious yilesi sokuthi uNkulunkulu wahlukanisa abantu ngokwemindeni ngenxa yokuthi wayefuna ukuthi abantu bazalane for reproduction or procreation purposes. Lokhu sikuthola eBhayibhelini. Kunezibonelo eBhayibhelini esingathi uma sizifunda njengoba sizosifunda nje sibone ukuthi isizathu esenza ukuthi uNkulunkulu ahlukanise abantu ngokwemindeni, nangokwezilimi, nangokwamazwe abo, nangokwezizwe zabo. Yilesi, yabo. Akusona ke kuphela lesizathu, zikhona nezinye. Kodwa ke ngifisa ukuthi ke siqale sibheke lesizathu sokuqala sokuthi uNkulunkulu wahlukanisa abantu ngezizathu zokuzalana nokugcina imindeni. Uyabo ukuthi wayefisa ukuthi imindeni ihlale ikhona ingapheli, ihlale ikhona kuze kube phakade. Kodwa ngenxa yokuthi ke abantu ke abayilalelanga imithetho kaNkulunkulu futhi abakwamukelanga lokhu uNkulunkulu ayehlose ukwenza ngomhlaba, imindeni yahlakazeka. Ingakho namhlanje singazi ukuthi kwenzakalani emindenini kaAbraham nasezizukulwaneni zakhe. Akekho umuntu owaziyo ukuthi ngempela izihlobo zika-Abraham namuhla obani izihlobo zika-Abraham namuhla. Akekho owaziyo, uyabona. Kodwa ke iphuzu esifuna ukulinaka ukuthi kungani uNkulunkulu ahlukanisa abantu ngokwemindeni. Sifuna nje uku-addressa leyo question ngokwemindeni yabo. Sitheke izathu zikhona la eBhayibhelini njengoba sizofunda nje esodwa salezi izathu. Khumbuleke sithe uNkulunkulu wahlukanisa abantu ngokwemindeni ngenxa yokuthi wayefuna ukuthi abantu bazalane bande bagcwaliswe umhlaba, yabo. So ingakho kwadingeka ukuthi ahlukanise abantu, abahlukanise ngokwemindeni yabo, right? Siyathola futhi ukuthi esinye isizathu ukuthi wayefuna ukuthi imindeni ingapheli, ihlale ikhona njalo. Njengoba sisofunda lesi sibonelo ke sizobona lapho ukuthi nasi isizathu esenza ukuthi uNkulunkulu ahlukanise abantu ngokwemindeni yabo. Sizofunda ke incwadi kaGenesis isahluko 24 verse 1 kuya ku4. Just a brief background about what is happening in this chapter. This is where Abraham decides to take steps mayelana nokuthola umfazi wendodana yakhe uIsaka. So this whole chapter is mainly talking about that, ukuthi ngalesikhathi uAbraham esefisa ukuthi indodana yakhe uIsaka ithole umfazi. This is what he did specifically. Right. Ake sifunde ke uverse 1. Genesis 24 verse 1 uthi,
Manje uAbraham wayesemdala, iminyaka isihambile, futhi uYahwa wayembusisile uAbraham kukho konke. Verse 2, ngakho uAbraham wathi encekwini yakhe endala kunazo zonke endlini yakhe, eyayiphethe konke ayenakho, wathi, ngicela ubeke isandla sakho ngaphansi kwethanga lami. Verse 3, ngoba kumele ngikufungise uYahwa uNkulunkulu wamazulu noNkulunkulu womhlaba ukuthi ngeke uyithathele indodana yami umfazi emadodakazini amaKhanani engihlala phakathi kwawo, kodwa uzoya ezweni lakithi nasezihlotsheni zami, futhi ngokuqinisekile uthathele u-Isaka indodana yami umfazi. So siyeza ukuthi kuthiwani la, lapho uAbraham esefisa ukuba indodana yakhe uIsaka ithole umfazi, ubiza inceku yakhe okuyiyona endala kunazo zonke, uthi lalela-ke, ngicela ubeke isandla sakho la ngaphansi kwethanga lami, bese ufunga uNkulunkulu wamazulu noNkulunkulu womhlaba ukuthi ngeke utholele indodana yami umfazi emadodakazini amaKhanani lawa engihlezi phakathi kwawo, ngoba phela siyakhumbula ukuthi uAbraham wayehlezi phakathi kwamaKhanani, kodwa uzoya ezweni lakithi nasezihlotsheni zami, futhi ngokuqinisekile uyothathela lapho indodana yami umfazi ezihlotsheni zami. So sesiyabona ukuthi nasi-ke isizathu esenza ukuthi uNkulunkulu ahlukanise abantu ngokwemindeni. Siyakhumbula ukuthi uAbraham uyena uNkulunkulu owafika kuyena, wafika wamtshela ukuthi akashiye umndeni wakhe ahambe ayezweni azomkhombisa lona. Kwaba buhlungu uAbraham ehlukana nomndeni wakhe, wahamba wafika ezweni lamaKhanani, wafike wazinza khona. Uma sekufika isikhathi sokuthi atholele indodana yakhe umfazi, uAbraham usesho lamazwi-ke ukuthi indodana yami ayikuthatha abafazi la kumaKhanani, kodwa ngizofisa ukuthi ubuyele ezweni lakithi utholele indodana yami umfazi ezihlotsheni zami. Uyabona? So sesiyabona ukuthi ingakho-ke uNkulunkulu wasekuqaleni ahlukanisa imindeni, ngoba wayefuna ukuthi imindeni iganane futhi ihlale ikhona njalo. So what happened? uAbraham watholela indodana yakhe uIsaka umfazi emadodakazini omfowabo. I think kwakubani uNahori, if I'm not mistaken, kwakuNahori. Singayifunda nje le ndaba ikhona la kule chapter ka-24. So nasi-ke isizathu esenza ukuthi uNkulunkulu ahlukanise abantu ngokwemindeni yabo. So uAbraham njengoba ayinabafowabo, labo bafowabo baphuma izindlela zabo, nabo bayokwakha imindeni yabo, futhi le mndeni iyaganiselana. Lokho kwenza ukuthi umndeni kaAbraham ubuzoqhubeka uhlale ukhona kuze kube yilesi sikhathi esiphila kusona namhlanje. Kodwa ngenxa yokuthi abantu abawulalelanga umthetho kaNkulunkulu, kwagcina-ke sekulahleke yonke into, sekungaziwa nanokuthi kwenzakalani emndenini kaAbraham. Ake ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe sesisitholile-ke isizathu sokuqala esenza ukuthi uNkulunkulu ahlukanise abantu ngokwemindeni yabo. Sizophinda-ke futhi sibheke isizathu sesibili esithe uma sihlola imbhalo sathola ukuthi nasi esinye isizathu esenza ukuthi uNkulunkulu ahlukanise abantu ngokwezizwe zabo.
yabo sizophinda siyibhekeke esiqephini esilandelayo leyo ndaba ngoba kakade sesiyilungiselele. Ayike ngiyabonga kakhulu ukuthi ninginikeze ithuba lokuthi ngikhulume nani namhlanje. Siyophinde futhi sihlangane esiqephini esilandelayo okuyoba upart 5. Ngiyabonga kakhulu, nisale kahle. Zati